ake sikhulume namaqiniso madoda amile nje athe nkwe. Ngifuna ukuthinta udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi nama foreigner. Zoluthinta uGeneral Mkhwanazi kanye nama foreigner. Khumbuleke mina mangikhuluma angicikile ekusabeni, angicikile futhi ekusatshisweni. Fokofo. Angicikile nje kuthenini ngizosaba ngoba nakho wara khohlwa ushidi itruth. Ngizothinta nje udaba oluthinta ama foreigner no Mkhwanazi General Commissioner, Provincial Commissioner Mkhwanazi. Kusho mina uKingBhaka. Wena onyanyawo futhi fokof ngeke ize ngizwe ngempatha mina. Mangabe singawakhuluma amaqiniso lemhlabeni, obani abazowakhuluma njengoba zonke izinja zincetheza. Ziyancetheza izinja lemhlabeni. Akusazi ukuthi yini iqiniso yini amanga. Zonke izinja nje ziyancetheza. Azikwazi ukumela iqiniso. Kwazi hlobo. Hlobo. Ngene la futhi. Awasihlobo kumele iqiniso. Eba. Uyangibambela isihlalo lapha noma itafula uzobeka la ukuhlala phansi. Ngeke lokho la ngibambe kanje la ngizokukhathala phela. Bambele ngalilethi la. Noma isiphi baba engizokwazi ukubeka khona le lokhuza yami. Le headset yami. Ngeke baba ngifuna ukulithinta lodaba fethu, ngifuna ukulithinta futhi ngenkani. Enye into engizobeka la ukuphakama lapho. Ngifuna ukulithinta ngenkani. Nge3 Ngisejamini futhi la ngikhona. Ngisejamini KingBhaka Nzama Dam. KingBhaka Nzama Dam. La uzongithola khona ngiyabona. Sejamini. Uyaniqeda ukusika la madoda ngoba ngizoshubisa la. Ngifuna ukuthinta baba into yokuthi nawe ngoba ngeke silungele emhlabeni bafethu engabe amaqiniso sizowabalekela ngoba kuthiwa hayi obani laba ayisebenzi zobani la sebenzi yona. Ningizimu Afrika ifuna amaqiniso azoyiphilisa. Siza ukutshela umuntu into ezomjabulisa manje mayisemhluphekisa inguna phakathi. Ngcono utshela umuntu into ezomnyanyisa manje kodwa isiphetho kube ilesi sisishilo. Ngcono umuntu anyanye kanye. Kufana noma kufiwe, kungcono kuvele kufiwe by once. Lokuhlala usatshiswa kuthi uzofa. Ngcono vele kufiwe makufiwe. Mawunqoma vele unqome. Ye phambili nempilo. Ngaloko nje mfethu njalo ulokwavikana nomthakatho oyedwa. Asuka. Vele unqome nje. Kwazi ukuthi ngobile empilweni. Uyabona ke bafowethu masikhuluma iqiniso elimsulwa iqiniso. Iqiniso kulona leli lithandwa abantu. Abantu bathanda into abafuna ukuyizwa. Abantu bathanda ukuthi uhlomeke ukuze one day uthi mawugaxela bethi hayi ngoba uyabhayiza. Bathanda uhlomeka abantu. Bambalwa abantu abakuthandayo. Abantu bathanda ukuthi uvunye nangomsangano. Family yakhe iphathe kabi kuthiwa ukuthi uyavunywa. Uyabona nje mangithinta udaba likaNhlanhla uCommissioner uGeneral Mkhwanazi. Hayi ngoba ngifuna ukuvunywa. But ngifuna ukuqiniso nje. uGeneral Mkhwanazi unezitha. Izitha zikaNhlanhla Mkhwanazi ziyawazi umthetho. Ngenhlanhla yokuthi wakwazi ukuma
wamele iNingizimu Afrika nabantu bayamthanda ngoba wakwazi ukuma ngokuma kwakhe ukwazi ukuthola that thing from people ngokwazi ukumiqiniso bonke abantu besaba iqiniso kodwa wama kodwa akushintshi ukuthi uyiphoyisa lapho ulazi iphoyisa makuthiwa liqotho libopha ngisho umfwabo libopha ngisho ingane yalo mali iqotho iphoyisa akushintshi ukuthi uyiphoyisa untatamkhwanasi akushintshi ukuthi izitha ezimfuna phansi zamaphoyisa ezinye zikwi-intelligence ezinye izitha ezimfuna phansi zowongqondonqondo ezinye zama-drugs dealers, drugs cartels, all those sorts akafunwa yinyoni phansi akafani nawe onesitha ekuthiwa umakhelwane onesitha ekuthiwa usebenza naso ufunwa izitha phansi babezowongqondonqondo igama negama likhipha ngomlomo libhalwa phansi ukuthi uthe njengoba abafethu eyiphoyisa uma ese-addressa lento ethinta ama-foreigner kumele aqinisekise ukuthi akaphumi kumthetho akangadidiswa ukuthi uthanda abantu bese egcine lahle ukuthi uyiphoyisa akame phoyiseni ukuze kujabhe izitha zakhe ecabanga ukuthi iphesha yokuthi uthandwa abantu izomdidisa agcine engakhulumi isiphoyisa noma sekuronke ungigezi igilo mina njengoKing Park mina nje ungiwashile engaqali ukungwasha ugeneral ungiwashile nje mina uyabona mfowethu awukwazi ukulungisa icala ngeqala la eNingizimu Afrika ngikhulumela amanye amazwi awukwazi mfowethu uthi usolve icala kodwa nawe ube wenza icala la eNingizimu Afrika uma ufuna ukusolve icala eNingizimu Afrika ubambisana namaphoyisa mawufuna ukusolve icala awusolve icala ngokuthatha isinqumo usibeke ezandleni zakho awusolve icala by doing so show me ngisho mfowethu umuntu angakushayisa ngemoto abe wrong awukwazi ke wena ukwehle emotweni yakho uthi uyomshaya lo muntu ngoba mawusiyomshaya sewenza icala ngokumshaya uzobhekana necala lokuthi ukushayisile icala eliyimele ukushayisile nawe elinye icala lokuthi umshayile awusolve icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika abantu bokufika abangenamaphepha kuyicala ukuthi babe seNingizimu Afrika bengenamaphepha ingakho amaphoyisa bebathola ayababopha bese yamadipota baphinde benze iplan babuye bayaza bokufika hayi ukuthi into engasetshenzwa le abantu bokufika ukuthi siyakutshela thina lokho impaka uma sebebanjwe beficiwe nje iphoyisa liyambopha ahambe lokuzana boshwe aye enkantolo from court bese ephindisela kwelwangubo ngiyakutshela uma wena uzosuka uhambe uthi uyakoba lwisa abafethu kuyaliwa la eNingizimu Afrika abafethu labantu laba bekuthiwa bayalwiswa banabantu abaphila nabo bala eNingizimu Afrika abanye basemandleni bafethu uma ningatshelwa iqiniso nini nibalwisayo nizogaqela bafethu kube kuhlungu kuthina ngoba siyamthanda zakuhlungu ukuthi siyamthanda uyabona mfethu makuthiwa senishawa phansi bayenza into ecishe ibe nje kunhlanhlala kusegoli kuvele bafethu kufakwe umuntu kuleli viyo elilwa nabo faka umuntu bafethu ozodeploy ukuthi ngesikhathi nina nithi niyazama ukuyimaintaina ipeace yalento kodwa futhi nibe nifaka lefiya kubona vele qhamisa isilima esideployiwe
sivele sidonse isibhamu mhlawumbe suku sesikhwameni isibhamu sivele sidubule. Lelo qala liyashintsha lize kulabo abahamba instigator. Uthola ukuthi sebeyaboshwa abafowethu nodadewethu kodwa kade bethi bazama ukwenza okuhle is because badlale igame enkulu kunabo. Kanti mawuzothola umkhono ngendlela yakho ukuthi ubani abanaphepha bese ucela amaphoyisa uhambisane nawo ukuyosolva leyo matter. Inoma yini ezokwenzeka amaphoyisa ayi-witness ukuthi beningayi ngephi bekade noyilungisa peaceful yonke. Mase bheka lo muntu owenze ofike waba ungomyayona kodwa mawuzoyingena ngokuqhwaka le baba isebenza ngokuqhwaka. Khohlwa baba into yamamafia le abantu bokufika ayikho kule level ecabangayo. Amamafia ama-politicians that are involved ekufakeni abantu bokufika nasekubagcineni. Ama-politicians are involved baba. The moment ubathinta abantu bokufika awusona isitha sabantu bokufika kuphela uyisitha baba ukhuzele ntoni le ezaba umsindo umsebenzi baba ambani elatini bafethu mbani elatini nyodla ningeke mina ngiyakutshela mina the moment ubathinta abayona ingozi lapho kufika obathintayo. Abantu abayingozi labantu abavikele laba ababayekile bangena labantu bokufika. Wena the moment ubalwisa we target and the moment ubalwisa ligadiwe iphoyisa ukuthi lizothini ngoba liyawazi umthetho. Awulungisi icala ngokwenza icala. Ukuqala ngemfowethu umuntu uyakuyena umfuna ama documents. Icala lelo because you are invading manje i-privacy yalo yamuntu lo. Ungenani ilungelo lokuyenza ukumfuna umuntu ama documents. Lento baba yacika obaba bethu nomkhulu bethu ngesikhathi samabhunu kuthiwa baphathe odopasi ukuze babonakala ukuthi banjani. Ukufuna umuntu i-documents uzomfuna umuntu document kanti unayo. Avela goloza ukuproducer uyazi ukuthi unayo. Uvela ulwa wena uthi akanayo. Uvela umkhwanazi kumina ube yihero ngokwazi ukuma abatshela abantu ukuthi bafethu awulenzi icala ngokwenza icala. Awulungisi icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika. Umuntu ekushayile wakulimaza hamba uyomvula icala. Kodwa mawuthi uyahamba uyophela usuwenza icala enze icala naye. Yena uzobhekana nalo icala lakho ukuthi ukushayile. Nawe uzobhekana nelakho lokuthi nawe uhambile wawumshaya. Isystem yamaphoyisa asebenza ngayo eNingizimu Afrika bafethu. Maningasizwa thini nizozwa baba. Ayisebenza ukuqhwaka. Lento. Kukushwane kugadwene. Ugadwene uma ngayikhuzi mina kukhingibhaka lento ubani ozoyikhuza nozoyicacisa lento. Yilabo sekumele ukhomishini umkhwanazi avulwe khona ngokwazi uma asho athi uma ngabe sewenza icala noma kuthiwa ubani noma kuthiwa umlandeli wabo ngikhoza kanani akayena umcula kalona i-celebrate ukuyiphoyisa. Uma sewenza icala noma kuthiwa umlandeli wakhe uzokubopha nje. Uzokubopha nje. Uma abantu bemsupporta abamsupporte ngamaqiniso wokumela umthetho. Abangamsupporti ngoba umthetho ezowumela kwelinye isayidi uthi mawusuya kwelinye kuthiwa wasidayisa manje. Umthetho akukho la kuthi udayisa khona. Ngoba uqushiwe. Uqushwe o minister. Akomile o minister ukuthi nakho somuzi uzothini. Uqushwe abanye amaphoyisa. Uqushwe ama-drug cartels. So abantu abamthandayo umkhwanazi abangenzi into ezomprovoka nento ezokwenza ukuthi abantu bethi sifuna ukubona angadayiswa baba. Fana noma umzali ekuthanda uyingane. Ungayenzi into umzali wakho ezomenza ukubona ahle kwabantu ukuthi nansi ingane yakhe idla ama drugs. Nansi ingane yakhe iya rape. Nansi ingane yakhe isigebengu. Ungayenzi ba umthanda umzali wakho.
ungayenzi into umzali wakho ezomcompromise abe ku-situation la engasazi ukuthi kumele enze njani. Uyayithanda ingane yakhe kodwa idlwengulile. Naku umphakathi uyayifuna ingane. Umzali wakho uyayithanda ingane yakhe but ayikho into azoyenza. Funa vela asho athi kudala ngiyikhuza ayifuna ukungilalela ukuze aphephise impilo yakhe. Anikele ngeyengane yakhe ngoba iyona engamlaleli. Simple. Yila maqiniso mina ngenza ngibe uking. Ila maqiniso mina ngenza ngibe uking. Njengoba ngilapha nedamini ngizosebenza zonke izibucayi. Njengoba nedamini. Ngikhona edamini. Ngizosebenza izibucayi. Ngikhona. Ngila. Ngikhona edamini. Ubone ngaphakathi endlini. Nakho. Lethe ngaphesheya. Vangu wakhona. Toilet lakhona le. Ngikhona edamini. Wardrobe wakhona. Ngikhona edamini. La edamini. Drankhulu. Ngikho entabeni. La edamini. Yila. Bedroom yakhona. Ngikhona. Intaba zakhona lesi. La edamini. Nakhe. Khona. Papa yini. Alukuvayalisa. Bafuna number yami 0798130260.